Umdlalo ohlaselayo weBafana Bafana Oswina Police ulindele umdlalo onzima neLesotho namhlanje emidlalweni okuhlungela i-2026 FIFA World Cup Group C ePeter Mokaba Stadium ePolokwane. Yize iBafana Bafana kuyiyona ebheka ukuthi idla umhlanganiso, kodwa iLesotho ayikahlule emidlalweni wasekuhambeni kuleli qoqo njengoba idlale ngokulingana neNigeria yahlula neZimbabwe. Wapolice ukholelwa ukuthi lo mdlalo uzoba nzima kakhulu njengoba iLesotho iyiqembu elizinikela ngakho konke empini nokuyazathemba ngamalungiselelo eBafana nangekhono leqembu lokuzikhandla ukuze lithole umphumelo omuhle. Wapolice ubambe elikhulu iqhaza ekutheni iBafana ingene kwamanqamu we-Africa Cup of Nations ka-2025. Ushaye amagoli amabili benqoba iSouth Sudan ngo-3-2 futhi wanikeza abasiza abane emkhankasweni okuhlungela. iBafana benempumelelo ngaphansi komqeqeshi uCobros iqeda isithathu kwamanqamu we-Africa Cup of Nations e-Ivory Coast, yaphinde yangena ngokukhululeka kwemidlalo ezokuba seMorocco ngo-2025. Njengamanje iBafana ihlezi esicongweni ku-Group C ngamaphuzu ayisikhombisa emidlalweni emini, ibambene neRwanda neBenin abawinile kuphela bamaqembu abaqinisekiswe indawo kwimidlalo ezoba se-USA, Canada naseMexico ngonyaka ozayo. iLesotho ingase ingabi nalo izinga lokuphonsela inselelo iBafana, kodwa izobe izimisele ngokuveza iphuzu uma isibhekene nomakhelwane bayo. Wapolice wethemba ukuthi kuzophuma isixuku esihle namhlanje ukuzoseka iBafana njengoba kwenzekile emidlalweni edlule.